ningabuyeli emuva manazaretha. Ningaphuzi utshwala. Noma kuthiwa uNkulunkulu uyaphuza utshwala ezulwini. Ningaphuzi. Umuntu ophuzayo lapha ekuPhalameni ningesabi ukumkhipha. Noma yini nje. Uma ningibona ngiphuzile nisho nithi baba ngoba usuyaphuza lapha ekuPhalameni hamba uye kwenye indawo. Uyothi mhla uyekayo ukuphuza bese ubuyake ekuPhalameni. Ngeke ngiphikise. Ngeke ngiphendule. Ngiyobopha amasakana ami ngaleso sikhathi bese ngenze lokho enikushoyo. Ngoba angisiyo into enkulu uma ngilapha ePhalameni. Into enkulu yalapha ePhalameni uNkulunkulu lo owehla ezulwini weza emhlabeni ngoba ethanda nina abantu bakhe. Lapha khona amakhosi angaphezulu kwama20 nangapha. Abezile kini bezinkulunkulu. Uma sekufika isikhathi sami sokuba ngihambe emhlabeni ngiyohamba njengoba. Kodwa uNkulunkulu akahambi. Yena uyahlala. Engakuthandile ukuthi uma ngikhona ekuPhalameni ngisebenzele ukuthi uNkulunkulu ahambe. Njengoba uNkulunkulu exoshwe. Ngisebenzele indlela yokuthi angiphuze. uNkulunkulu aphume lapha ePhalameni. Ngisaleke mina ngibe inkosi. Angazi ukuthi ngizoba inkosi enjani. Noma ngizoba inkosi eyingululu. Noma eyiqathi. Noma eyimfene. Noma enjani. Uma uNkulunkulu esehambile ePhalameni. Yoba sekunjalo emzini kaNkulunkulu. Sekusiniza. Sibabhadisa. Uthiwe ubaba iLanga. Manje ke ngiyakhuluma. Ngithi uma ningibona ngidakile. Anibongitshela kahle nithi baba hamba uye kwenye indawo. Kodwa ungayeka ukuphuza ububi. Ngani na? Ngoba nina nibhasobhile lapha ePhalameni. Njoba ngisho ngithini ukuthi ngikubhase kunazo. Usho baba iLanga ithine sikubhasobhile lapha. Ngithi ke manazaretha noma kufika umprofeti kini ombethe ingubo emnyama njengale engcwele. Noma eluhlaza, noma ebomvu, noma emhlophe. Uma ethi buyaphuza utshwala ezulwini, phuzani nani. Ningavumi. Uma seliphuza utshwala ngeke nikwazi ukulinda lo muzi. Ngeke nikwazi ukubhasoka. Ngoba iphoyisa lalomuzi nonke. Amakhosikazi, amadoda, izintombi nezinsizwa zalapha. Uma nina ningawubhasoki lomuzi ngeke ube khona. Uma nibuka izinto zonakala nikhona nithi akundaba yami indaba kaBaba. Seningena uSathane. Ngoba indaba yenu. uShembe ushiyekile konke. Akashiyanga lutho kuye. Noma esegula akazange angibuyise. Nomfowethu lo uAmos akazange angibuyise. Nomnewethu omdala okhona lapha akazange angibuyise.
akazange asho ukuthi abantwana bami baphi. Amen. Namhla-ke uma sikhuza umhlobo amanazaretha esephuza nabanye abaholi bephuza kuleli bandla, abanye sebethi banguNkulunkulu, sekuliwa nathi. Sekumele sesabe ubukhulu bebandla kulahlekelwa kuzo zonke izono ebezingenziwa amaNazaretha, kodwa iNazaretha belingadlaleli etshwaleni, belingadlaleli ekudungeni ikhaya. Kodwa namhla sekunamaNazaretha aphuza, akhona, ahlabela amadlozi, asenza ngezandla, futhi nawo abayizandla. Uthi-ke ubaba, uma ngingaqala ngiphuza, bangaki abangasala kimi bengiphuza? Njengoba sekunabaholi abathi ibona uNkulunkulu kuleli bandla, iNkosi ILanga yaprofetha ukuthi lento iyokwenzeka uma esehambile emhlabeni. Nokuthi kumele thina senzeni, sibhekane kanjani nesimo sendaba. Ithile iNkosi ILanga, manje ngiyathanda ukukhumbula njengoba ihlabelelo semsihle ukuthi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengaleyo, kodwa usuke engayenzela abantu. UbuNazaretha lobu uNkulunkulu akabenzelanga abantu, wazenzela yena. Sisho njalo ihlabelelo senu sithi idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe, into yakhe akusiyo akusiyo futhi into kaShembe, futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafundi nabefundisi basePhalameni, akusiyo into yabo ngekaNkulunkulu. Manje uma sichaza lento akuba sengathi siyahlanya emakhaya, kodwa ikhulunywe abaholi baleli bandla ababekhethwa uNkulunkulu. Ukuphakama lokho akusikho kwenu, akusikho futhi okaShembe lo obonwayo, okaNkulunkulu, okukaShembe osezulwini, okukaShembe owaqalayo lokuhamba. UbuNazaretha bohlale bukhona uma nikhumbula ukuthi indawo enalomuzi kanye nalokhu kuhamba eniyikho akunankosi ebonwayo, akusikho ubumuntu. INkosi ayibona uNkulunkulu kuphela, ayikho futhi enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni, ngikhumbule ukuthi ubuNazaretha lobu lomuzi wasePhalameni akusiwo owomuntu, ukhuluma babelana. Akho umuntu ongavela onjengami anikhiphe nina endleleni kaShembe. Uma ngithi onjengami, ngisho ngoba kuye kuthiwa ngingumholi wamaNazaretha, kepha angisiye umholi wenu uShembe kuphela, kodwa unyazi ukuthi ilona eloNkulunkulu. Kodwa ubaba ILanga uthi mina angisiyena umholi wamaNazaretha, umholi wamaNazaretha ubaba mkhulu kuphela. Kusho ubaba ILanga. Ngale ntshumayelo ngizama ukuthi ngilibonise ukuthi asiguli